Usikhuluma. Mfethu basikhuluma yona into benza nosisi wakhe mfethu. Mfethu ngicela uhlale phansi. Mfethu anibambe lo mfethu okwathi na mfethu. Uhlangana phi manje necamera? Uyangishutha mfethu. Usabona phansi. Hlala phansi sizokhuluma lento kahle. Hlala phansi. Uyaphi mfethu ecamereni? Ilalela. Wena sasa wena waphuma wena. Mfethu awume. Umthaka wenza isithini ngayo. Awume mfethu. Ulwisa umuntu okwenzela ingane. Usilima wena. Kodwa angijwayela. Kodwa ulwisa umuntu okwenzela ingane. Siseqhubeka yona lento ayenzayo nosisi. Ukondlela ingane ngithi. Nothi dakubo futhi akuyena ukuqala. Ungenaphi usineke? Ungenaphi kule business? Umondlela ingane, ukondlela ingane lo muntu omlwisayo. Ngithi mfethu yami ungane. Akuhlaleni phansi ke sikhulume. Yini wena ungarelate isikhulumo? Yini ngizoyirelaxa mfethu. Indaba mfethu ekhama namakhamera akwazi ngikhama nje umthetho umthetho. Akakondlela ingane. Efethu. Phela azochaza ukuthi uze ngani. Uyalazi ukuthi uyamngane ngiyonda mina mfethu. Hlala phansi. Ngivini usisi wakho uyazi ngane mbe ngiyonda mfethu. Uyalazi ukuthi hlala phansi. Kosha mina ingane yakho uzongenza islima. Wazongenza islima wena uyazi ukuthi mina bengikhipha imali bese usisi wakho hamba hlehle nomunye umuntu. Uyinika mina imali. Uyinika mina imali. Awume phela mfethu. Ungayifika kuwena ngithi asikhulume nje ama-hour. Ulokhu uzobuyela mina ngizobuyela kumina. Yini ongayikhuluma mfethu nawe mfethu. Wenziwa yini ingane yakho? Yini kuphela phana ngizofuna ingane yami nenqabe nengane yami. Kodwa mina imali ngiyikhipha. Hlala phansi, hlala phansi. Imali ngiyikhipha. Hlala phansi. Buku mfethu uyahlala phansi. Awuhlale phansi. Phela singahlala phansi sifikele nabantu mfethu. Hlala phansi. Hlala phansi phela. Ukukhuluma nawe hlala phansi. Ukukhuluma nawe hlala phansi. Wena uyokhuluma nje. Lalela. Wena ulwisa yini wena mfethu? Ungiyanyisa. Ulwisa yini? Usiyanyanya mengibona yena mfethu. Ngiyaya ukubona mina ngikondlela ingane yakho mfethu wena usilima. Yabona manje. Engasesokhathala lento yakho. Mfethu ngobani na mfethu? Uyafuna usikubonise sobani? Hlale phansi mfethu. Because manje ubulokhu ufuna ngibasela wena ngifuna ukuzokhuluma nawe kahle. Lalela lo muntu mfethu uphilile kahle ekhanda. Bese musungibuza into ongibuzayo nami ngisawazi. Yazini ngikubuzisa ukuthi ama-actions akho ayabonisa ukuthi kahle khona upopayo obuye ungathi. Wena mfethu. Sicela uhlala phansi sikhatheleke manje libe lesikhuzana nawe. Phansi Ngizokuzwa Wemfethu umzulo angizile ukuzolwa nawe. Umzulo ngamazi waphi lesinayilo. Angithi uyambonela ekhanayo ngazuthi awusiwa. mfethu angizayizwa wena mfethu. Mfethu ngakhe ngibiza ngosibathi uyazi usebenzani nona. Lalela mfethu lalela. Ngeke wenze kanje uwe. Ngizabona manje mfethu. Awuhlali ngani phansi umuzi ukuthi yini uze ngani mfethu. Okay mfethu hayi okay. Wafikela nabantu abakanje kwenzakalani yini isithini mfethu. Okay mfethu awukhulume. Ube ngicela uhlale la mfethu ukuze sizozwana ngani. Ungahlali kanje unginika nibe kanje ngicela uhlale la. Umfethu lo ngahlangana naye lapha esporting. Ngamtshela ukuthi ngishanga ukuthi ngikhulume naye. Sayikhuluma indaba yengane ukuthi mfethu ingane sizoyimisa kanjani indaba yengane. Savumelana. Sekuyimina manje Slim. Uyangikhosa manje wafika kumfethu wakhuluma naye. Seke sahlangana naye sakhuluma naye ukuthi mina mfethu because ubengasebenzi. Ubungaspana. Usuyasipana manje. Manje esingakhuluma esporting mfethu eserious. Leyo mfethu ufika ngidakiwe na udakiwe sokhuluma. Awufiki ngani kusophu. Mfethu wena nathi ungekho nathi ungahlala phana kini. Awuyazi into ebenza usisi wakho. Oqala mfethu uyazi ukuthi mina bengifaka imali mfethu. Ayikho isuku bengalifaka ngayo imali. Efuna imali enze njani? Ehambe ethatha imali mfethu hambe uhlala lo muntu ahlala naye namanje. Wena even ingane kuzokube namanje ingane engayisho noma kuseyami noma ekabani. Yabo? Lo muntu lo mfethu bengitshole naye. I understand mfethu ukuthi ingane iphila kabuhlungu kanjani. I understand lokho mfethu kubuhlungu futhi nakumina mfethu. Usikwenzeka kanje. Imali. Wena manje usukhuluma izinto eziningi. Yabo? And angisaku-understand. Imali. Ingane kaba. Ingane yakhe ngithi. Okay. Okay. Manje lento libele uthi usisi kaMfowethu
uthatha imali yakhe ayoyidla nenye indoda kwenzeka kanjani awungitshele Facebook yabo mina manje ufangitshela into engadingi ngisho nanokuyazi into engiyibonayo mina ingane exakekile into engiyibonayo ingane exakekile yabo mfethu yonke leyo nto into ekumele nilungise angithi kukhulunywa kahle yini nagijimela kulo angithi kukhulunywa kahle bese kuthi yazini zomjito efiswa sesovesane nathi ke sivesane sibambe wena ke ngenduku no okokuqala fese umjito wangiyanya izindaba fese engafikanga kumina fese mina ephile right okay nangu indaba imali esporting okay nangu ke manje usekhetha ukuthi abhalele uhlelo afike nathi ukuze avoideke ukulwa nokwenza izinto fese mina yazi ngiyaziwa lapho singaziwa abantu fese njengomuntu ohloniphayo fese mase ngivela ama camera lathiwa mina ingane angiyondli ngisazona ufihlela balelo hlazo ufihlela balelo hlazo uyayondla yini hayi fese angisayonzi through uyelele fese indaba awuchazeke ukuthi enzele ingane zakhe izinto ngoba eshawa unembeza ukuthi mayenzele ingane zakhe umshanakhe ukhetha ukuthi angabenzeli bonke kodwa fese mana okay ngiyayizwa fese into esho fese okay ngiyayizwa wena ubuhlungu mina fese ukuthi inkinga fese okwami fese ukuthi manje fese okwami akuzwakali fese mina ubuhlungu engibhekene nawo imake no lalela mfethu siya understand the situation obhekane nayo siyazi ukuthi most yolo bashiya ingane ingoba bephoqwa isimo amantombazana abafaka ngaphansi kwaso yabo ngokuthi umuntu uqala impilo angakwazi kwayena ukuyimantheni mayesefuna ukuthi ubaba wengane kube uyena omantheni impilo le yena ayiqalile yokuzenza isiloyi queen esinuka ikhwapha you understand so wena mfethu into mina engizokubonisa kuyona umfethu yabo mina umfethu mina ngingathini ngingathi umfethu into ayenzayo ayijwayelekile and now mina nje ngizofuna usizo lakho uyayazi lento umfethu ayenzile ukuthi ayijwayelekile uyabona ukuthi ufuna abantu bafunele ukuthi uhambe uye kubaba wengane kadadweni hey mfethu uyabona ukuthi lo muntu yamthanda umshanakhe ya fese uyabona lo mfethu ukuthi intwana yakho uyitreata njengengane yakhe uyabona ukuthi ngelinye ilanga mhla wena ushona ayikho into eyokwenza ukuthi uthi ingane yami iyosala noba useku obvious ukuthi uyambona umuntu oyosala nengane yakho kodwa mfethu yazi mfethu into ebuhlungu mfethu ukuthi mfethu nje bese esefike nani kanje mfethu iyona mfethu into engibasela mfethu egcine kwakho konke ngoba sesamajita mfethu bese ngakwazi ukukhuluma la ngesayidini na kuzo Christmas kumele athengele ingane impahla ingane zakhe impahla uma ithengele ingane zakhe impahla mayise eyakhe engathengeliwe mase igqokile ingane ku Christmas ingane yakhe isiphuma ngesikhindi esidabukile nevest wena uthi uyazi ukuthi ayikho into epainful njengokubona ezinye ingane iswenkile wena ungaswenkile and yazi uhlala wedwa eceleni lapha ya uyibuke uyazi le nto eyakhekayo lapha ya awuyimagine ke uyingane ukuthi yini eyakhekayo awazi ngiyabo mfethu le nto igcine ukuphazamiseka ngisho nasemqondweni uyingane ngoba ibhlungu le nto mfethu you understand ayikho into ebuhlungu njengale mina bavume ngicela nje ukuthi sibambisane nje kule nto yona into ebengiyifuna kuwena because manje yabona sekukuningi engikuzwayo manje mina ngazi ukuthi mina wayeka ukondlinga ngazi ukuthi mina ingane nje awuyondli nhlobo bese abona nje ukutshela bese abona into ebuhlungu beyenzeka mfethu wena bongahlala ekhaya vele mfethu ngithe ngiqala nje ukuthola mfethu wakho umuntu mfethu bengamazi ngisho ubhuti wakho mfethu bengazi uma wakho kuphela mfethu yena umuntu ebengimazi sure so mina ngifike egcine mfethu ngakho sesithola mfethu wakho mfethu gcina sesithola ingane mfethu yabo amesole ngane mfethu ngibe umuntu mfethu ohlezi mfethu ekhona mfethu enganeni noma iyozalwa mfethu ngangikhona yonke into mfethu ngayenza mfethu namhlanje mfethu kuthiwa hayi ngisele imali mfethu ngifakele imali awukwazi mfethu ukufaka imali mfethu futhi enyangeni mfethu wena imali futhi uyifaka every week ezwa lonto kodwa umuntu uyabheka mfethu ingane yakhe njani ezwa lonto
leyo nto mfethu ungaqala ngamtshela into ayenzayo mfethu egcine ngangazi nami mfethu ngaze ngathi iphiswa abanye oluva abakhona baserawundini abahlala ngakhona mfethu ngifikile ngizombheka lo muntu yezwa Yandisanda ukuba inkinga ngoba mina ngazi mina angikwazi ukuthi uke waba khona nje nanokufika esithombeni. Mina ngazi ukuthi wena uavoid ingane yakho nje since yaba khona. Wonke lezi zinto lezi zokuthi ingane yakho mina obekade senda lezo imali lezo njengoba dingahlala ekhaya mina obekade senda njengoba sengibuyile nje sengithi